Nginyokana ehlazana mabona Bulawe. Ngiqinile nginoqeqwa emhlanje njengofuthi umfana akithi uzungangisile ngobusa me-difficult mathematic. Ngifuna ukuba umbele ogwansile abaningi bezogeza kumina. Ngeinkondlo zami abaningi balaphekile nawe ke mfana akithi usosongifoma. Ngibonile niposte einkundleni zokuxhumana nithi ngithatha amathansi ayikho lento yami kodwa buka namhlanje sengidliphe izinga nosunithule nosenifome ngenhliziyo. Sinjandeni. Nginyokana ehlazana mabona Bulawe nginoqeqwa emhlanje ngiqinile njengofuthi. Ngithi ke nawe mfana akithi uzungangisile ngobusa me-difficult mathematic. Ngithi ke mina ngompilo yakhe engakuphilisa omunye umuntu ngoba udiba ukuphila cabanga ukuthi ngiphathele amaphilisi. Ngisuka kaHlabisa enhlwathi endaweni yasemdletsheni mfana akithi lapha engiqhathwe khona ngayifundi ngalo. Mina ngizile ngodlame lapha kodwa ngizonika abantu okusuka ngaphakathi enhlizweni yami nginika umdala uzwe nomhlaba. Bokuthunyela amathonga akithi ukuthi nginitshene nini niqiniso noma libaba kodwa nilona nenizolehlisa. Ngithi ngomabona Bulawe ngikona ehlazana nginoqoqo emhlanje njengofuthi ngiqinile mfana akithi uzungangisile ngobusa me-difficult mathematic. Ngifuna ukuba umbele ogwansile abaningi bezogeza kumina. Ngeinkondlo zami abaningi balaphekile abanye bangivumi kodwa phela ngiyona imali yase ningithande nonke lokho ngikuvuma. Yimbongi ke yasenhlwathi.